nakho esize ngakho ekhaya elikhulu. Sizokubikela manje ukuthi siyamthatha kodwa asikuhlukanisi nabafowethu, kodwa sekwakhela iqhiba lakho. Umuzi siyawunweba ngoba Madina lo muzi siwunwebayo. Nansi inkomo yakho esibika ngayo la ekhaya ukuthi sizokuthatha, hayi kabi. Kepha-ke le nkomo sizoyibulala, siyipheke, siyidle. Mase sidlile le nkomo, sizothatha-ke isifuba nomkhono sambe nawo oyofike sikukhombise ngawo ngoba ekhaya bengakabikho lutho. Sofike-ke udleke ekhaya lo mkhono nomlenze, udla nomama wekhaya uMagumede, umsebenzi wakho-ke lo baba uMadina. Njengamanje-ke sesidlile-ke manje, sesiyaqeda-ke, sesiyaphuma siyokhombisa ikhaya lakho-ke manje eselakhiwe ubheka akhela wena Madina nawe Magumede, ukuthi nihambe niyohlala nobabili nigade izingane ekhaya lakho Magumede nawe baba uMadina. Kepha-ke mase sifika lapha ekhaya sesimukela-ke manje ngenkomo yakho-ke esihlangabeza ngayo esangweni. Le nkomo esingenisa ngayo-ke la ekhaya ukuthi ungene ugade umuzi wakho. Mase singena la ekhaya sizofike futhi le nkomo siyibulale bese sidla okwangaphakathi. Mase siqedile okwangaphakathi nakho-ke futhi-ke sesiyadlula lapho futhi sesiyatshela futhi-ke ukuthi nakho esinakho futhi okwezilwane ezinkulu esizokusebenza ngakusasa esesobe sesibuka ngawo-ke umuzi. Lena inkomo izoba zishebo nje, iyalekelela. Lokho-ke Magwaza cela-ke ukuthi-ke ugade umuzi wenu, uqoqe bonke abasekhaya ukuthi nikwazi ukugada umkhuhlane. Mabi umuzi imbuzi yokuqala umuzi la ekhaya ukuthi uchazele umnikazi wawo obikelwa wona ukuthi lo muzi namhlanje siyabika kuwena kusuka emzini la aphuma khona. Ebese emva kwalokho kufika isigaba senkomo. Inkomo isuke isiqinisekiso inyongo zethu. Inkomo isiqinisekiso sembuzi eributhile emsamo ngenhla ukuthi lokho sikubikayo umuzi wala ekhaya yilo ngalembuzi. Bese inkomo siyokujabula kahle kahle inkomo. Yokujabula kahle kahle inkomo. Ukwandisa ukudla ngoba imbuzi iyona nto ebikayo emsamo. Njengoba umfowethu eqale kahle ngale eRobhani waseza la ekhaya ezobika iPhalamende. Igama la ekhaya kusePhalamende. Laqa nje ubaba omdala babugijima bomthithi uRobhani. Ngoba inkomo zimbili nje. Leyokuqala ibika umuzi wala ekhaya, lenenye ukudla nje. Ukuthi ukudla la ekhaya ukuthi wandukudla. Bebusa abantu. Yakithi qale yabula imbuzi. Bakhulunywa-ke ngayo ukuthi cha sibika umsebenzi, sizobika umuzi. Kwadlula lapho namhlanje-ke akuphindwa kushiswa impepho. Kushisa impepho usho ukuthi cha umsebenzi esikhulume ngawo nangu wokubika ekhaya. Ukuthi nathi seyila asiphumile asihambile sikhona, kodwa kusho ukuthi ukwandisa amakhishi ngekhaya ngoba bese yabulawa inkomo hayi nankinga ngikwazi ukuthi
Ivala la. Ngiyayibona. Hayi la. Shaya khona la. Mhlawumbe ngibambe ngedwa. Kama kuleza sandla. Awuthethe isandla. Ayitshekile itshela ngani ayikho clear. Yasiphepha-ke. Ngeke ngizosikhipha. Man. Shaya bani. Wena wejiji. Hey ngamsiza, Wabheka ngilanda amaphoyisa. Iy'nkosi ngathi nkulu kakhulu. Umfo wabhukuda kwesinengwenya. Iroli yabomama uma kuzoba nomcimbi noma-ke kuwo lo mcimbi esiwenzayo wokubika umuzi. Okokuqala nje ukuqikeleka ukuthi senza utshwala besintu, ukuthi omama nobasisi bonke bahlangana ukusizana ukuthi kufudunyezelwe utshwala, kuphekwe utshwala kuze kuyavova utshwala. Mase kuwusuku-ke njengalo mcimbi owenziwayo usuku noma soqala shuthi uqala njengokuthi nje ngoLwesine kuqale ngembuzi, kubulawe imbuzi, bese kuphekwe izinto inyama yangaphakathi, bese iyadliwa ngalo lolo suku. Kuzothi-ke ngakusasa bese kuba inkomo esuke isikade sibikiwe kwabaphansi ngenkathi kuhlatshwa imbuzi. Omama-ke uma inkomo izohlatshwa bayaphumela ngaphandle, ababibikho egcekeni, ukuthi-ke misiwile inkomo ilapho-ke babuya khona sebehloniphile, bengasahambi noma ikuphi, bahamba emva kwezindlu ukuhlonipha ukuthi sekunabantu abadala ekhaya. Sanibonani-ke nonke, abesibeni njani namagwazi siyabusa sibonga ithuba elidala umphakathi ufikile wazosengamela umphakathi yabona. Manje njengamanje-ke sesiqedile manje izinkomo saseshiya-ke sishaya iy'nkomo iy'nhloko sesiy'lungisile lapha phezulu sesiyovuka-ke ekuseni-ke ngey'khathi lezi impela nje zokukhala kwamaqhubu sesihlahlela zona-ke sesiyayifaka-ke emabhodweni seliyafika-ke ibandla-ke ngey'khathi zabo ma-something 1 ngixolise nje ukukhuluma isiNgisi ngoba phela ngisesikoleni kahle kahle ngani ngabo ma-something 1 yabona kufike-ke ibandla-ke mase liyathokozana sikhiphe-ke iy'phuzo lapho kuphuzo kube udede asibe sisalwa-ke mase kunjalo sijabule nje njengoba sisakhele lapha emphakathini.
uyabona laphana-ke kuyatshentshwa inyama tshentshwa inyama lapha yezoso kahle kahle isibongo sokuthi kade sisebenza sasunimjululo ukuthi sikwazi ukuthi siqhubeke kusasa uhlelo lusaqhubeka yabona ngizothi nje lokho nje esisabhizi ngakho okwamanje okuningi-ke sesiyonazisa ngokuqhubeka kosuku kusasa. Mina ngosisi-ke bala ekhaya ngikhulumela ukuthi yini ama-duties and responsibilities for abosisi ekhaya. Before umcimbi into ebalulekile ukuthi siqoqe konke okuyinsiza kupheka ngoba thina sikule department yokupheka. Kumele senze sure ukuthi sihamba siyothenga ama-veg fresh the day before, inyama nazo zonke lezi zinto ezobe zidingeka zokupheka. Bese-ke ukuthi ekulungiseleni silungise izindlu ukuthi zibe kuleso standard. The day before kuhlatshwe inkomo-ke kuye kuhlatshwe imbuzi angithi. Then thina esisiza ngakho ukuthi sibase umlilo ukupheka leyo mbuzi. Then namhlanje-ke ngoba esihlatshiwe-ke imbuzi-ke besidla-ke namhlanje thina nje esiyi-specialize ngakho ukuthi masiyidle le mbuzi size siyiqede before kufike le nkomo le ebizohlatshwa namhlanje ntambama. And then after into yembuzi we had to quickly start with our preparations ukudla kwabantu besabatha. Okumele sikwenze before 5. Everything should be out of the stove by 5 p.m. so that uzokwazi ukuthi bedle ngakusasa abantu abasabathayo. Siyaprepare lokho kudla, ujeqe, amabhathanathi, inyama, konke lokho kumnandi abazokuenjoy abantu besabatha. Bese siphinde ngoba abantu abaningi bayafika ngoLwesihlanu kumele phinde ukuthi siphekele umndeni-ke ukudla bayolala bekudlile ngalo uLwesihlanu. Siphinde futhi umbhako ubalulekile-ke kumele sibhake ngoba ngakusasa ekuseni futhi kumele siprepare abantu ukuthi bedle i-breakfast abazobe belalile nabazobe befika ekuseni ukuthi bekwazi ukuthola i-breakfast. Otherwise that's all. Thank you. Cha but ungabona cha thina lana nje inhloso yethu sihlukanisa inyama hlala lana emafrijini enye inkomo ngapha enye inkomo ngala ke kube khona uqweqwe mhlambe eduze kwakho isikhotsho sihlukanise ngokuhlala kwaso yabo so nje la isekho room nje lana uyabona nje khona yenyama yime ngiphethe naku umphathi kwakhona nalo uqweqwe lakho le nyama yakapheleli la laphelele inyama kodwa nansi ngiyafika sifike sifikile kodwa yakapheleli nayo sibiza ukuhamba kwayo inkomo lo kodwa phela okwamamini wona engivala ngama kubuya inyama saphela ubone kanjani seswakhandele amabhakede ukuze sikwazi ukuthi si ngawubheka lapho kodwa yibondesela abafana phela babhema insanga bakhalele. Okujwayelekile la sikhipha umkhono ozokhiphela iy'nsizwa ukuthi zizokosa. Sizokhipha nesixhanti esiyemakhehleni ngenhla ukuze nawo osele. Bese kuqhubeka uhlelo lokuthi sikhipha nenyama yempeko emva lokho ngokuhlukahlukana kwazo. Khona iye emakhehleni, khona eshona ey'nsizweni. Iy'nsizwa y'khishela inhloko isikhathi esiningi. Kuye kuphambaneke kwesinye isikhathi. Usikelane ehlokweni ingxenye emakhehleni, usikelane esixhantini ingxenye ey'nsizweni. Sekwaba nalo shintshiswano isikhathi esiningi. Ilolo hlelo siphezulu. Intoko le. Ngahlahlela. La manje. Ngikhiphe imbovu la. Ngahlahlela impela. Intoko yenkomo.
sidla amadombolo njengamanje. Amadombolo siyiswadle before kufika ibandla lasesibayeni. Sidla amadombolo nje before ibandla. Emva kwalapho sikhipha ibandla endlini yangenhla. Insizwa ziyesibayeni, amakhehla ahlale ngenhla. Bese siqala sikhipha umkhono, ukosa. Sufake insizweni nasendlini yangenhla. Emva kwalapho mase kuphele ngomkhono. Sikhipha inhloko sifake insizweni. Sikhipha inhloko sifake emakhehleni. Bese sifake iphuzo ke. Bese siyajabula ke nje. Sijabule nje kuyele. Alright, into eyenzakalayo njengamanje sikhipha ukudla ukuthi abantu bedle before sikhiphe iziphuzo. Ukudla ke kuhlukene kabili, khona abasabathayo badla ukudla okubandayo ngoba kumgqibelo nako sibenzelo kwabeceleni. And then abanye ke badla nje ukudla ojeqe, itambu, umbhushu nenyama, inkukhu, inkomo. And then after lapho ke sesibanikeza iziphuzo kuyaqala iphathi. Lenyama lena esisika la njengamanje sikele inyama isho ukuthi zibe nehamba idlani ukuze ikwazi ukuthi sizivakashele manje seziyahamba sigcina hamba idlani evuthiwe nehlaza ukuze ikwazi ukuthi hambe zibamba umwana la eziyakho nefezi zisho ukuthi so amagwaza esho thina kwamagwaza siza kanje nako uma abantu bebefikile sike basebehamba sibanikeze ilungisa hamba idlani into ezizitala abayakho ukuthi bathi sikamagwaza so nansi sibuye nayo bekhathi inkabe ezuthu la kwamagwaza uma sikade sihlabile senza umsebenzi sesinikeza abantu inyama nasike iziphuzo esisuke sesibasha enye into nje thina sicasula ukuthi umuntu kuthiwa akadakiyo ukuthi umuntu akabusanga iyasidina leyo nto leyo umuntu nje funa ahambe la ekhaya ephusha ngebhala so isidina kabi leyo nto leyo so siyenze nje nako uma bekade sebenza inyama sebeqedile bese sibenika okwehlisa njoba ubona siyabahlukanisela nje sithela somnandi nomkhaba siyasibahlukanisela kanje lokhu bese kuya einsizweni ushoda kodwa amabhodlela basayawalanda ikesi nekesi lelihambe nebhodlela lakhona elibomvu elimhlophe elinjani bese lokhu ngala okubaba basuke behleli ngenhla bona bangakwazi ukuthi bahambe bayohlala esibayeni. Emva kwalokho sibe sesibonga sesivalelisa umuntu usohamba ukubeka ekhaya bona nto ke leyo woza kwamagwaza izinto zakho zizohamba zinje. Lapha kade singenhla sitshela amadoda lawa akhona lapha ngenhla ukuthi lapha manje njengoba sithi athokoze ibandla lidle lokho okuyiziphuzo esilinika khona ngoba thina kodwa asigili lapha ngoba silimalelwe umfowethu lapha sikwazi ukugiya so giya ngelinye ilanga mhla singalinyalelwe okwanamhlanje kuqondane kabi ngabe niyasibona sonke ukuthi sigiya sibhengeke kunjani nasesibayeni sengihambile ngafika kubona laba amadoda la insizwa lezi esesibayeni ngizocela kuzona futhi ngitshela ukuthi hayi athokoze ibandla ngoba kodwa athina ski athokoze iqhubeke nokuthi udliwe lokudla esibanika khona okunjengane iziphuzo uthi hayi abaphuze baqhubeke ngoba asilokuzana sikithina nokuthi ke sabonga ke abakisibonga sibabongile nje abakithi ngokujabula kwethu ngaphakathi besithanda khona ukuthi singagiya kodwa manje basiforce ukuthi asikwazi ukugiya ngoba silingalelo mfowethu sigiya ngoba silimele kodwa ke athokoze nje ibandla kube kuhle kungaxatshana kubeke kudlwele ukudla kwakwamagwaza esikhuluma ngakho
Sibuka awusho lapho. So, kusuma khona. Ngiyathokoza ibandla. Hello Fipa, hello Sikomo, ezakaphinda vele umshabani maniki ngendlaba emhapho ngose ugqagqaqa ukuthunta abazindaba khona ekhothongweni uNomaqebe Fulela yebo kuyanenza. Ukhokho lo ugelevane inzala abantu yakhona lapha kazongile. Yebo lathokoza ibandla elikanye uzophiyane uma shayinyo kayifaka ephaketheni uma gadle phula ukundlela ebo njengotata uNomaphula ukundlu ungane ziyakhala zithi maye hathi ebusuku siyamsonda zimta wethu umlembelele kwaba izisu umbatata kwaba zinyawo ungwaphuka kwaba zindlebe usilo zimpembili hebe yaseyoni hebe yasegosibele hebe umsondo ungunuka labaseyoni undaba zonakala ngoba zonakala ngenhla mkhwekazi umkhulu lo maye ozala ubaba omncane ke wakhona khona lapha ekhaya yebo siya liyathokoza ibandla elikaqhuza lo mqhuzayo uphaphalensi ngisi yebo mqhuzalala umadeva amahle engabona ekatini unkunzi emnyama hebe yazona ithole ukatele emnyama sishuma ngobe upasi buyela khona egobongweni umkhulu lo unkangala khona lapha kwazondeleni yebo liyathokoza ibandla elikachwabaza untombi njengoba sale sabi loyelo ukhopha kanethwa ngomkhizo kodwa ngaze nethwe ngomdumo ushoba lenkunzi emnyama sucu yebo isilakathi engana kaphinda vele yebo umqengelezi ukhanda lelikhuni ngokuhlula bona abasendiya umkhulu lo ukhwaba khona lapha njalo wazondeleni yebo lathokozila ibandla elikamatshama umalamba azadla uqhubu lwakhe engabana amakhwasa yolamba udleni ngoba nembusi azadla uqhubulayo umboni bemtitinya ezansi lamadidima umqhuma zikoshi nani mabhungu selaba zikoshi umtibi waba amakhonsathi nawo ke magwaza ngoba umtibi naba amakhonsathi uyile khonsathi ubaba lo umalomeni khona lapha kazondeleni yebo lathokoza ibandla elikamshofeni lona njengebhayisekili usithutha uma lobola ngemboko lekhweni untombaze samungu yahlala kabi ngoba yahlala nyekeza sasabona amatshweba untukazi imshanga zakudla indulawundi khona kwale samatimofu umthondo lo shaya penalty abafana bethi igoli yebo baba lo boxer kwantoloneni yebo lathokoza lezi impela ibandla elikashimane ukuzibuka ubusoka unqa isivele awayibona lapha impohle kuthi unomuzi untombi zasenkandla njokani ibinda nkosi untombi njengoba nigqoka indombila nje engaba nethumbila umsogqokana ugabigabi ubuhle bentombi uyibuka esokweni uzalazi yakhala yebo ziyaciphiza zezimfuna emathuneni ubaba lo umthukeni emaflaweni yebo lathokoza leli ibandla ekamseke ulotsheni emamba uzangalivuli imamba azaqeda amadoda abadmathe namakhondense bethi yobehawuka yena uzodleleni usipheka amazukwana amabili hello kuyosa hello kuyipheka umqhabula ngwebu utshwala beyabila khona umsamo ngomanene unkulunkulu bamehlo ubantu bambheka kabi nje ekaba mtaka amagwaza wonane kubani ubaba lo omncane uMadina okuyena ke ozala umfowethu lo owenza umsebenzi lapha ekhaya umnikazi wekhaya yebo lathokoza ibandla elihamba bosaminya ngoba saminya sinisana uMadube umlungu uthi amajela amabili yebishowe kanye nenkandla uzinje imbili ehleze ilandelana zibhekwa amajele engabe yona iphehlulwayo ubhuti lowo ugwaza entandweni yebo lathokoza leli ibandla ekamkhonto kwaubanjwa othi wazobanjwa abafazi usigwinya mkhonto kanye nothilwawo unomfazi wazwa umhle ngombala ukhokho lo ukhomo inzala abantu yasekhulumeni yebo lathokoza leli ibandla elikaqovula sobe zikuzwani uqalashu ngokushiza zephoyisa uThomas umbhele nje mphemeqe umsulu wephuka kudlalwa umbode ubagayela ekaba magwaza njengoba usushaya isangoma nje uyobhula phi umkhulu lowo uqovula ekhulumeni yebo lathokoza leli ibandla hello bhojolo uhayi sephula amadevu omlungu yadla mhlophe ushopha sentombi asemakwanyaneni khona ngamahekeni unontulela abantu bemazi umthondo losuka amagqoza waze ohlala entshebeni ubaba lo unontulela ekhulumeni yebo
Yabo lathi kwanzeleni ibandla ekamdlekeza too much bathi more than more uzinqaze ukulala kaFly uzinqaze imbili yabo zakhelene yebo yokuchama neyokunya ekabe mame ngizosebenzisa iphi njengoba zakhelene zinje baba lo umkhulu lo umdlekehle khona ekhulumeni okuyena ke engizovala ngayo Namhlanje yisonto usuku lomama mangabe kade kudliwa inyama ngayizolo ke kufike omama bawomakhelwane nabanye abavakashile bezodla amadombolo kuphekwe amadombolo nenyama bangeniselwe badle kube mnandi baphuza iphuzo khishwe yonke into ekhona ekhaya Makwaza injabulo iyahlupa ngoba uma ujabule uma ujabula ungajabuli kakhulu ngoba kuze kuphazamise inhliziyo kodwa ujabula hayi 100% ngoba ngibona abafowethu abakhona xega amadoda kusho ukuthi leko injabulo ngoba akekho lwile kusho ukuthi injabulo lapho hayi iyandiza njengebhaniwe ngibona kanjalo noma ke ngoba kusuke kuphazamise izolo wangabe ngisaba khona kwakhona okungithathayo angabe sayigcwalisa kahle yonke injabulo kodwa njengamanje la nje ngoba kusenje injabulo nje kakhulu ukudlula lokho sengoxoxa nje noma yinini ukuthi hayi cha afowethu mangifika ngale hayi mina ngiyabona ngase ngizele nedwa hayi ngabona abafowethu esakhula nabo esasilwa nempilo isimnandi ukuthi ithatha izingane ngikuzanga ukuthi uyabhemazi wena ngifuna naphema zithatha ziyise edolobheni zithatha zilethe ekhaya manje ingane zethu kusathi ithenga amabhanoyi ezisela phezulu Siyabonga. Siyathola ukuthi akekho ngathi akabusa bonke abantu babusile ngokubuka kwami angicabanga ukuthi ukhona umuntu ngathi hayi cha sicishe ukudla ubusile anenkomo bezizi manje bacaca abawayo bayawa bekhishwe ngaphansi kusho nje kusho ukuthi siyabonga ngathi ngonyaka ozayo nami December sihlangane nje hayi khona izinto ihambe kahle laba bantu bajabulile nje kwazeka yonke into ngoba nathi phela into eziningi sisasanda ukufunda siyazenzela kodwa nje sibona kuhambe kahle yonke into nakube ngathi kade ngijima nje khathele kodwa hayi ngoba phela ngijwayele ukuboshela inkaba hayi namanje nje kusekuhle ke
kuseyikho nje lokhu ukuthi-ke sisanamile ngendlela okuyimpumelelo ngayo nje yonke into ibe yimpumelelo nje ngale ndlela ebesifisa ngayo. Hey, sijabule kakhulu, sijabule. Sithi Camagu, sithi thank you so much. Uhambe kahle kumcimbi. Abantu sebezophuma-ke beqoqe amandla, besolanda amandla ekhaya, sebeqoqa amandla sebezomela ey'ndaweni zabo. Sithi siyabonga, thank you to everyone. Ngabonga ukuthi bungaze kanye nathi umcimbi asathemba ukuthi ube impumelelo. Wow, kuthekile utshwala sithemba ukuthi abaphansi bajabule, badlile, ba-happy nanokuthi uhambe kahle yonke into. Halala. Okay, namhlanje Sunday. Usukela Friday umuntu ubusy, kumnandi ekhaya. Namhlanje ngoba kuyiSunday. Ikizami ijabule kakhulu ke namhlanje ngoba ngiyabona ukuthi umcimbi usuphelile and yonke into ihambe kahle. Sajabula sahlangana semndeni. Ku right, si right. Yonke into isharp. Hayi siyabonga umcimbi uhambe kahle. Ngohlobo olumangalisayo ukubika komuzi lo kaba bomncane. Baba omncane wethu ke mangakhuluma ngaye nginganika history ngayo ukuthi ube umuntu onjani. Kodwa nje siyabonga ukuthi wazizalela ubheka yena wahambe ezicathulweni zababo wakhe. Nakho namhlanje usesenzele umuzi honesties. Ngeke ngikushiye lokho, angikusho lokho. Namhlanje lo muzi uyabikwa ngamanye amazwi futhi uyavulwa. Umcimbi uhambe kahle, akukho bekungekho, sijabulile, abaka amagwaza sijabulile. Namhlanje yisonto, usuku lomama bafike bazodla inyama yabo. Abomphakathi bonke bagcwele lapha endlini yaka-round badla inyama. Kuyakuzwa nje ungabuka la egcekeni nje kugcwele amadoda, amakhosikazi entawo, umphakathi nje wonke ugcwele la ekhaya. Sijabule kakhulu, muhle umsebenzi uhambe kahle. Siyabonga. Cha bakithi ngijabulile umcimbi womntana ukuthi uthi uqala ukubika umuzi wakuhle, sajabula umndeni wonke wabuthana nabantu bonke omakhelwane. Ngisho nje siyabonga. Thank you. Lapha bengumntwana nje omncane kaMadina ngomsuzi lomfowethu eDuma uQhablangwebu khona lapho koManene bezobika ixhokovana lakhe leli ebekuyiphupho lami leminyakanyaka lokuthi abe nexhokovana lakhe naye silibike emndenini ngokwanele laziwe ukuthi umuzi wakhe ke lo muzi bawubize ngegama lokuthi isePhalamende waqanjwa ubaba
uMtitinywa osewashiya emhlabeni okuyena obengamele mangikhula ngenxa ukuthi kwabaleka kusekhanya kusakhanya kakhulu uMadina wangamela uMtitinywa ngaze ngakhula ngaba ile ndoda le ngiyona lokho kwenzakalile kube kuhle kakhulu ngoba bekuyisifiso sami seminyakanyaka futhi le ndawo esakhe kuyona indawo wayethu baba uzokwakha kuyona umuzi wethu kodwa ke wahamba engasalakhanga kumina ngazi ukuthi sifeze isethembiso ayesenzile ukuthi uzwakho umuzi la sagcwalisela thina ngoba engasafikanga yena ngiyajabula ke kwanje labantu abakhulu kangaka nesupport engithola emndenini kubo bonke abafowethu nobaba njalo njalo kubhlungu ukuthi azange sazi ukuthi sigiye kodwa ke ngenxa ukuthi sisemanzini awukwazi ukugiya usemanzini ngoba amanzi ayasinda ngithi nje mina ngibonga ukubona umphathi wendawo ngokuthi usixhase useseke ube nathi ngoba ngaphandle kwawo lo mcimbi lo ubungeke ube impumelelo siyabonga ngithi nje umqulu wendoda icashile uyabonga